akuhambeki nje noZipho nokuba yinkosikazi awukwazi ukuhamba wedwa awukwazi nje ukuhamba wedwa bagcwele inkantolo nje babuyiqueue ngoba awukwazi ukuhamba wedwa akuhambeki nje ukuba indoda yakwaSibanyoni ulida umndeni wakwaSibanyoni ulida umkakho ulida ingane zakho nekuyenza wedwa lonto mfundisi nekuyenze lonto awukwazi ukuhamba uyintombazi uhambe uwedwa akuhambeki uyintombazana unganangane unganandoda akuhambeki uwedwa ngiyahluleka Jesus uma verse 46 chapter 4 verse 46 Incwadi kaJohane isahluko sesine uqale versini ka46 isihloko sithi ukuphiliswa kwendodana yenduna yaseKapenawume verse 46 uJesu wayesephinda eza ekhana laseGalile lapho enza khona amanzi abe yiwayini kwakukhona induna ethile yenkosi endodana yayo yayigula eKapenawume 47 yathi kuba izwe ukuthi uJesu ufikile eGalile evele eJudiya yaya kuye yamncenga ukuba ehle aphulukise indodana yayo ngokuba yayiza kufa 48 ngakho ke uJesu wathi kuyo uma ningaboni isibonakaliso nesimangaliso anisoze nakholwa 49 induna yenkosi yathi kuye Nkosi yehla engakafi umntanami 50 wathi kuyo uJesu hamba indodana yakho iphilile lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uphinde kaMdlamini phinda le ethi lo muntu uyimemeza ngathi bangakunika imic ngathi ungayimemeza uthi lo muntu wakho awufundele lokho phela kaMdlamini ungayilapho nithi kwathi uthi lo muntu amen lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu wahamba hayi baMdlamini abakuzwana amen lo muntu wakholwa yizwi sebezokuzwa ke awuphinde futhi amen lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu baMdlamini khona umuntu okufanele ezwe uyazi lo muntu mayengezwa ngavele ngithandaza sami ngayeka ukushumayela manje lo muntu okufanele ezwe lento engayizwa ngavele ngivala iBhayibheli sami lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu wahamba manje baMdlamini ngicabanga ukuthi bayizwa lento ethi wakholwa wayisenze njani wahamba Jesu wakholwa wayisenze njani wahamba hayi Nkosi yami benza bezwa abantu basethanini lo muntu wakholwa akusiloyo uJesu wayisenze njani wahamba wayenze njani wahamba bedela baMdlamini sami bedela sambe thina ngoba siyakholwa lo muntu wakholwa yizwi alishilo kuye uJesu wahamba hayi Nkosi yami qhubeka baba kwathi esehla izinceku zakhe zamhlangabeza zathi umntanakhe uphilile wayesesibuza isikhathi aqale ukuba ngcono khona zathi kuye umkhuhlane umyekile izolo umyekiso lesikhombisa umyeke nini izolo ngehora lesingaki lesikhombisa
Simsambe thina sikholwayo. Amen. 53. Wayeseqonda uyise ukuthi Yo! ilona lelo hora uJesu asho ngalo. Amadodana kaAsakhari lithi iBhayibheli aqonda ikhathi. Lona yizalo yalawo madodana abantu aba-understand ikhathi ukuthi uma uNkulunkulu enza izinto bathi ngifuna ukwazi ukuthi yenzeke ngasiphi isikhathi. Ukubuza udumo ngingalusi kwenye indawo ngoba ngesikhathi asho ngaso wathi hamba umntana kuphilile bekusezeni bengisibhekile ngifuna ukwazi ukuthi ufulani Yeah. Sindelini. kodwa bamdlala imsambe thina sikholwayo. Wayeseqonda uyise ukuthi ilona lelo hora Awu! uJesu asho ngalo. Abantu abakwazi ukuqondanisa ikhathi sokuthi kunini la uNkulunkulu enze khona isimangaliso. Wayesenze njani bakamini 53 omphinde? Wayeseqonda uyise ukuthi ilona lelo hora uJesu asho ngalo ukuye ukuthi indodana yakho iphilile wakholwa yena nendlu yakhe yonke. Yo katela baba 54. Sande. Leso sibonakaliso sesibili uJesu asenza efikile eGalile evela eJudiya. Miracle yesibili uJesu wayenza efikile eGalile evela eJudiya. Thandaza babudlamini. Baba wethu omuhle, wena Thank you, uSibaliso, wena uNkulunkulu, wena uSomandla. Baba ngwalisi lakho uNkulunkulu Moyingcwele uNkulunkulu lilo nalona. Jesus. Lizwi lakho uNkulunkulu liyasondla. Baba ngwele siyabonga uNkulunkulu ukusondla kwakho. Hallelujah uNkulunkulu Ukhukholwayo. uNkulunkulu tumesa khona siyahamba. Baba namandla siyabonga egameni kaJesu. Sibekholwa uNkulunkulu. Sihambe indlela uNkulunkulu. Siqinisekile uhambeni lwethu. Baba namandla wonke siyabonga uNkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Asishaye ngemfushane bazalwane engamlelayo sizosheshe sihambe hlala phansi babudlamini. Uthembani ufundizwe lapha phakathi neviki lapha endlini masithandaza lokuvuswa kwendodakazi kaJayiro. Uyasifundela nje siyashare ke lapha kwami ke kuyakhonzwa uma uzothandazwa. Sinesikhathi sokuqala u6 esokugcina sinaso. Sigcina noma ngo11. Kuya ngokuthi into isidonse asigcini icala lokuthi umndeni uyathandaza sishwaphulisi siyahlala sichitheke kuNkulunkulu simnikeze ithuba. Uthembani ufundizwe lelizwi in the chain kaJesu eya kwaJayiro eyo sindisa umntwana kaJayiro. Ufinjelwa izinto eziningi endleleni akashesha afike kwaJayiro endlini ukuyosindisa lo mntwana. Ezinye zezinto ezenzekayo qhamuka wesifazane onesifo somoya naye usendleleni uJayiro ujahile ugulelwa ingane. Kathi ngisonenze njani bazalwane? Ujayiro uyaphenika ngoba umntanakhe uyafa lapha ekhaya. Uqhamuka owesifazane uhambe nyonyobe khokhoba eqhusheleze ishutheka ukuthi yena ufuna umphetho wengubo kaJesu. Asimiyeke uJayiro asize la ngoba ngijahile. Uma ufunda history mpense, history lo muntu wesifazane wayisuka kwenye province. Wayisuka kude kakhulu njalo lo yamuntu lwana babengekho lokushini elilodwa. Ithi history wakhuluma babudlamini esezweni lakubo esezwile ngoJesu. Wathi ngizosuka mina ngihambe. Wathi ngizosuka lalela welisi kanami lo muntu othi uzosuka unesimo esithi akangaphumeli kubantu. Angisho mina ukuhamba a long distance. Issue yakhe ithi
the issue of blood ithi awuhambi phakathi kwabantu. Oh Jesus, yes Lord. Sivalele endlini. Yes. Kodwa lo muntu wesifazane uthi mina I'll break all the protocols. Ngihamba mina. Ngihamba ne-issue. Yes. Ongahanjwa nayo. Kingdom minded. Mina ngizohamba nayo. Yes. Wasuka lo muntu wesifazane. Usho esesezweni lakubo. Uthi ngizohamba. Kuthi mangifika kuleloswe akulu Jesu. Ngifuna ukusondela kuye. Uyazi ukuthi akavunyelwe ukusondela. Kodwa uthi yena mina ngiyosondela. Uthi mangasondela kuye ngifike ngithinte umphetho wengubo yakhe uyakhuluma. Uthi ngiyothi mangisewuthintile ngiyosinda. Ngithi mina mfundisi Thwala wasinda ngesikhathi ekhuluma. Ngishobe hamba usasindile. Wasinda ngesikhathi ekhuluma. Lento mnika amandla okuhamba ukuthi usasindile. Lento ngamlisa amaprofisi ukuthi usasindile. Wasinda ngesikhathi ekhuluma. Hayi Jesu. Ngithi ngathola abantu engabashumayeza angazi ngabathola le kwasikhukhuni mhlawumbe ngoba fika mangifika kwasikhukhuni ngoba laba ngikholwa ukuthi bayayizwa lento. Wasinda ngesikhathi ekhuluma. Wasethola amandla ngoba ku-12 years nale issue wayengeka kwazi ukucross ama-province. Ku-12 years wayengeka kwazi kodwa wasinda ngesikhathi ngishobe thatha unyawo wenze njani uyasinda. Lethatha olwesibili uyasinda. Jesu alokhu ehamba wenze njani. Ayilokhu eqhubeka analimfula wenze njani. Awe Jesu ngizonenze njani ukuthi nizwe. Sasuka emazweni ezono zethu esasuka kuwo sinama issues. Azi bezwile imfundisi. Nangesikhathi sisuka esasiphuma phakathi kwabo bathi siyamazi kodwa babehlula abafana. Zwele ngisuswa yileyo nto yokuthi ngehlulwa abafana ngiyofuna usizo yokuboba lento yokuhlula abafana. Manje ngesikhathi ngihamba, haleluya, ngoba mawuhamba lento yenzeka uhleli ubhekisa ishweshini. But when you make a decision yokusuka, haleluya, I just move on to move. Jesus. Babesazi abantu ukuthi kodwa masekhulunywa uyakhuluma into engekho. Those are issues esasuka nabo emazweni ethu ngesikhathi sisuka ukuthi kuyokuthi xoxwa nje singekho isidingo ngibuye ngiyifakiswa indaba. Ngasuka nginjalo kodwa ngesikhathi ngihamba. Ngesikhathi ngihamba Jesus. khona into enzakalayo. Ngesikhathi ngihamba khona
izinto ezisalayo ngesikhathi ngihamba Jesu mawulokhu ngiqhubeka nohambo weqoli lento yokuhamba iyanginisa lento yokuhamba Jesus. ngimiyeke bazalwane ngimiyeke bazalwane lo muntu wesifazane wasiba ngesikhathi ehamba Yes. ma efika enkosini uyanyonyoba ngoba akavunyelwe ukuba phakathi kwabantu uyanyonyoba mayinyonyoba uyafika Jesu. uyanyonyoba nawo ama-issues bathi uma bekubathela kuzwakala bahamba ngamandla babe brave ohambeni lwabo kodwa yena ne-issue anayo akakwazi ukuveza amahlombe akakwazi ukumisa ikhanda laba bangenawo ama-issues bawamisile amakhanda bafuna nokubona kodwa abantu abangenama-issue abahambe bavele kodwa mina nama-issues endawo lento wasuke ezweni lakubo ngoba into ozoyibona ozoyi-experience nezokusebenzela yile eyakhulunywa kuwe Hey. Yeah. Power. khulunywa Olimini lwakho. Yebo. eyashiwo kuwe lento ayikhuluma kunzima ukuyofika emphethweni kodwa ngenxa yokuthi wakhuluma wathi asengifikile ezweni akulu ngiyofika kuye mase ngifike kuye wakhuluma hawu Jesu Kristu ndodana kaThixo wakhuluma wathi ngofika ngibamba umphetho wafanele amazwi akhe apave indlela eyemphethweni ngoba yena wakhuluma wathi mina noma kuthiwa umphetho wakhe awukazi uthinta umuntu kodwa mina ma efika wafika uthinta umphetho isehlela exukwini ethi bengisile kuma-crowds bengise emphethweni bengezile kuye bengise emphethweni wengubo yakhe sengiyela la ngiqhamuka khona ngoba ngitholile into ebengiyifuna ebesithi inkosi Begin message. Hey. Usapostoli athubani ngithindile. Umuntu ongithi Kibizwa manja ambephela Apostoli baningi abantu Yes. ziningi inhlungu bonke abantu bayathinta Yebo. Kodwa bakhona. awuthwala mntanami Jesu ngizokunika imayikho ushumayele masiko ngishumayeze baningi abantu abenzeni Abakuthintayo. uthi Jesu ya Kodwa ukhona. ngiyangithinta kodwa wena Petro ukhuluma ngabantu abangakhona nangithintwa kaningi ngithintwa abantu bengakhona kodwa ngithintiwe manje ngiqeda ukuthintwa manje ngithintwa umuntu wena ukhuluma ngabantu abangithintayo bangayi emandleni Yeah.
wena ushabantu abangakaze bafike emandleni Yeah. kodwa ngiqeda ukuthintwa Khona uthi ngithinta umuntu yes. othinta amandla Hey, ubani lo muntu Jesus. ubani lo muntu ofike emandleni Hey. lithi iBhayibheli ebona wesifazane Hey, ukuthi akasafihleki ngoba abambonile Ukhukholwa bazothi wena kade ukhokhoba manje usuqondile awabezwa kodwa Hey, Nkosi. wena sibonile thina ukhokhoba udlula phakathi kwethu manje usuqondile hey, wenziwa yini uqonde ibisi inkosi ikhala ngomuntu oyithintileyo hayi Nkosi Jesu yini wena uqonde bese inkosi ikhala ngokuthi kunomuntu oyithintileyo lithi iBhayibheli wabona ukuthi no uyabona ke manje i-restoration esemzimbeni iyakhuluma ngeke ngikwazi ukuyihide this restoration yithinke phambili yithinke ivese ma eyaphambili esivesa iyeke sesiyeke hlala phansi zophazamisa ma eyaphambili esivesa uthi hayi yimi ulindile njalo uchayi ngani yakho uJesu uvule imvuselelo lo yakulelwe uJesu ukwi-crusade uthi uJesu awulande indaba yakho usukela eqaleni ufuna i-testimony ka-12 years wafa loyana yafa indodakazi kaShayira uJesu esathi lo akakhuluma wathi akayilande kusuka eqaleni uyacabanga ngoba uJesu ayikho into emphushayo zonke izimo zi-under control esandleni sakhe wafa lo uJesu akangabana ndaba ukuthi lo uyafa wathi lo akafakazi akhipha ubufakazi testimony ka-12 years asho namagama enyanga abehamba kuzo nama-specialist awahambayo asho nokuthi kwakukuphi kwenzekani bese qeda ukusho inkosi ithi akiniyeke sami akiniyeke sami oh, Jesus. babuyamini naleli verse leli elimnandi lelo liphinde kaningi Amen. Verse 50. Wathi kuyo uJesu, hamba indodana yakho iphilile. Lo muntu wakholwa izwi alishilo kuye uJesu wahamba. asithandazeni ngani zawethu lo muntu wenze njani Wakholwa. hayibo wenze njani Wakholwa. wakholwa yini Izwi. wayesenze njani Wahamba. Oh my. wenza njengoba eshilo uJesu Yes. Wahamba. ukholwayo Hey. ukholwayo Hey, awumphuza amanzi Jesus. Jesus. Uyahamba. Jesu ngiyakulela ndodana yami phuthuma Jesu wayengekalunge lona kule crusade la uJesu ehamba emakhona lona wayengekalunge kulokhu okuhambe kumiwa kukho angizwa nje wayengekalunge kulokhu okuhambe kumiwa yezwa zanele ngithi mina masixoxa le ndaba lapha endlini ngithi lo owesifazane wayene faith le faith lena thwala ethi in him we move Yeah. a moving le emayo wayene faith ama faith wabantu abafani this kind of faith
It's a moving one. Yes. Amen. It's a moving one. Akubonga igama lika Jesu. Oh yes. Ileza ikholwa bese si-etha phezu kwe-faith. Yes. Amen. You know wesifazana lo wakholwa wayesethi sengiyahamba ngiyakhona. We travel in faith. With faith ehambayo. Kanti uzohlangana noJesu. And we travel in faith. Yeah. Awuzwanga. Kuze umuntu one-faith enze njani? Ehambayo. Uhlangana noJesu. Osohambile. Akuphi? Ohambile. Asohambile. Yes. Yebo. Amen. The combination. Inqamula izimo. The combination. Inqamula izimo ezistubborn. Lona wadla mini mangasenzi imangaliso ngeke nikholwe ngempela kodwa ke hamba wena sesemsebenzini hamba wena uye ekhaya umntanakho usephilile washo ukuthi unefaith wathi uzwa yathi uphilile wathi thank you alibusiswe igama lakho wayesephuthume kwakukude ekhaya ngokufika the following day. Yes. Mayifika bathi umntanakho usesindile uthi usindeni bathi izolo bathi bekubani isikhathi bathi ngo7 basethi iso lesi. Yebo. Yebo. Hey. Jesus. Oh yes. Yo. Fundo ekalifoni ngizomshaya. Anabaphuca amafoni obeze enkonzweni. Yiso lesi sikhathi inkosi ekhulume ngaso yathi umntanami usephilile wayise edubeni pulpit eshwayisa umndeni wakhe. Ngoba bese siyibonile inkosi noSipho mntanami sine responsibility yokutshela abantu uthi no baba yayilalelani umntanami usindiswa uJesu ngehora lesikhombisa elazela lihle nehora kwafela kwayilesikhombisa lalihle lelihora asinda ngalo nomntwana usindiswa uJesu mina benginoJesu bathi hayi wena awusilandise kwasondela orahat kwasondela amalume kwasondela amaxhegu kwasondela ingane kwasondela abazukulu kwahlala phansi manje ndoda yashumayela yathi uJesu bekuyihora lesikhombisa baphakamisa izandla bathi sifuna uJesu sesifuna uJesu okusindisileyo sesiyamfuna uJesu manini awubambeleke ethi uMinkosi isikhulumile wakholwa yilokho inkosi ekushiloyo wasiyahamba. Uyabona lana uthatha uthula John Petro bawuthandaza bafuthi umuntu onesimo necondition embi hlala semnyango uyacela Petro tisha lo muntu aswazi kumdlula imali asinayo sihambe imali noma abanye sebehambela imali oPetro bahamba nje bengahambela imali bathishi asinamali but it's fine igolide nesiliva asinako kodwa lokho esinako sikunika khona sithi kuwe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha suka ohlala ngifuna uthandaza ngegama likaJesu Kristu
waseNazaretha sukuma akasukumanga akakaze nikwe into esukumisayo ukuphiwa izinto kodwa inkinga into esukumisayo akazange nikwe uphethe uthi esibambezela lo muntu ufuna ukubuya sala aqhubeka aqele kanti sifuna ukumnika into azothi bese ithobile angiphinda hlabe kulesitulo angiphinda aqele sizomnika into ehambisanayo lithi iBhayibheli uPetro walula isandla sakhe ithi akuweso Jesus. Hey. wanikho ehambisanayo ngoba lento ihambisana lento yenze njani Iyahambisana. yahanjwa nalento wakholwa bahamba ozothandaza Jesus. Siyathandaza. Siyathandaza. Nanti izesiphiwe Lord. Oh my God. Oh my God. Siyathandaza. Phambisa isandla sakho. Mhlawumbe nawe kudala uhlele endaweni eyodwa. Umama uyisho kahle ukuthi uJesu wathi umntwana usephilile hamba uyele ekhaya. Mhlawumbe izwe lize kuwe alithi hamba lithi yenza something else. Mhlawumbe khona nawe into izwi ekudala lisho enhlizweni yakho ukuthi ungakayamkeli. Banamhlanje ngifuna uthatha isinqumo sokuthi whatever inkosi eyishoyo empilweni yakho yenze manje ngokukholwa. Siyathandaza uNkulunkulu wethu onamandla. Sibongele uNkulunkulu wethu ukuthi uvulile umlomo wozala ukukholwa kithi. Baba wethu onamandla lithi izwi lakho ukukholwa kuza ngokuzwa lithukuzwa ngezwi likaNkulunkulu. Siyabonga Nkosi ukuthi njalo mawukhuluma kuzala ukukholwa kithi. Baba wethu onamandla lona loyozwile izwi lakho namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele we are moving in the direction yezwi lakho. uNkulunkulu wethu onamandla mangabi noyedwa ozotholakala ekhulunyweni kwezwi lakho ngalendlela ongeke ahambe njengokwezwi lakho. Baba wethu onamandla siyabonga Nkosi ukuthi you are moving us from one level to another, from glory to glory, from amandla to amandla. Ekamba likaJesu Baba wethu onamandla sisuke ekhuleni siyephilisweni sisuke kwi-confusion. uNkulunkulu wethu onamandla sisuke endleleni kwi-confusion ekhona. You are moving us to a freedom. You are moving us to intervention. You are moving us, oh Lord, to another breakthrough. Ngempilo zethu siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi uNkulunkulu okhulumayo balethiwa uNkulunkulu abathule. uNkulunkulu wethu onamandla wethu siyabonga ukuthi silethwe kuNkulunkulu okhulumile. Baba wethu onamandla we are moving. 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 In the name of Jesus, we are moving. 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 In the name of Jesus. Lord, they are being moved. They are moving into the right place. They are moving into the direction. Yes, there is a movement. There is a movement. Subonele uNkulunkulu wethu siyalamukela izwi lakho ngokholo. Baba wethu onke zonke izinto esingene nazo ngegama likaJesu zisele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Abakholwayo bethi amen and amen. Jesus. Hallelujah. 1 minute. 1 minute. Uvala amehlo mawavula mawavule usuke la ukhona uhambe ubonga uNkulunkulu. Just 1 minute. Move where you are and open your mouth. Ubonga uNkulunkulu. This one le iyasmovisa le isusa from place to another place.